Nginibingelela bafowethu kumkhanyakude TV, ngibingelela wonke nje ama-viewers, ama-followers, ama-subscribers bafowethu. King SMC lo, Mr Delicious bafowethu, uyena bafowethu Shorty. Ngibingelela nje noVusi nomkhulekane abaphathi ke bawumkhanyakude bafowethu. Manje ngifuna kunento la engibonayo ukuthi noma abaphathi nabo bomkhanyakude abayivezile sayibukisana ukuthi no kuyafanele sidlule kulento. La ngike ngaqala ngakhuluma ngendaba yami nokujoyina inombolo. Ama viewers avelile lapha ne comment. Sithe masibuka ke ama comment sathola ukuthi ama viewers amaningi asiya ngokudideka. Uma eya ngokudideka adidwa manje ukuthi kanti kahle kahle iliphi iqiniso kukhona konke lokhu okusuke kukhuluma, ngoba angithi phela umkhanyakude TV siyabona nathi bafowethu sonke singanani nje ma viewers siyabona sonke nani ukuthi la kumkhanyakude kulethwa abantu abahlukahlukene bezoveza information abanayo abangama ex convict. So abayishayile futhi inombolo, abanye babo abayishayanga. But into eyenzakalayo ke la angithi umkhanyakude TV awusebenzi ngabantu ababoshwe eWestville kuphela, awusebenzi ngabantu ababoshwe eGoli kuphela, awusebenzi ngabantu ababoshwe eEastern Cape kuphela, but usebenza ngabo bonke abantu ababoshwa bezoshare ama experiences zabo in terms of inombolo noma in terms of ukuthi ejele kuyindawo ekanjani ukuze ama viewers bafethu abe ne knowledge ne information ephelele ukuthi kuhamba kanjani. Mhlawumbe mesizokhumbula ke kahle kuma previous videos ami khona la engeke ngaveza khona kade ngikhuluma ngendaba yale ukuthi kwake kwavela othile eveza ukuthi iboshwa ziyahlanya futhi iboshwa zonke ziyalalwa ejele. Ngathi manizokhumbula kahle ngathi ngiyazi ukuthi lo muntu ovele kanje umuntu osebenza ejele, but umbuzo wami usuthi uma lo muntu kuthiwa usebenzele eGoli, wazi kanjani ukuthi kwenzakalani eWestville eThekwini? Wazi kanjani ukuthi kwenzakalani mhlawumbe eSt Albans eBhayi? Wazi kanjani ukuthi kwenzakalani eWaterval? Wazi kanjani ukuthi kwenzakalani eNcome uma ukuthi akakaza awahambe wonke, akaza asebenzele kuona wonke lamajele? Uyazi kanjani impilo yakho? Yena wazi impilo yakuleli jele asebenzela kulona, bese ethi zonke iboshwa as if iboshwa abantu abakababoshwa nje la eSouth Africa baboshwa kuleli jele kulona. Kanti njengami nje mina njengoba ngaye ngachaza ukuthi alikho mina elinye ijele ngaye ngakulona. Mina ngagwetshwa ngahlala eWestville ngaze ngaphuma. So angivezeke le, ngaveza mina izinto eziningi ngenombolo, but ngithe mangibuka ama viewers ukuthi acommente kanjani, ngathola ukuthi kuma comment kunabantu abathi hey ayikho leyo nto. Uyayizwa lona? Omunye azathi uthi thina siphuma ejele kanje yabo. Kuzoba khona abanye abathi ayiyona amashotana, iyona shoti thina siyazi njalo ke mfethu, yabo. Zibuzeke nawe njengombukeli womkhanyakude ukuthi yini enza lokho, ukuthi kube khona abantu abake baboshwa bathi yona
bese kube khona abantu abangakaze abaye futhi abake baboshwa abathi akuyona. Lento iyenze ukuthi ngize ngigcine ngibona noma size sigcine sibona njengomkhanya kude sibona kuma comments lapha ukuthi kunabantu akade sebethi asazi ke manje ukuthi isikholwe yini. Sitshelwa lokho uqhamuka omunye atshelwe mina ngiyakhumbula nje into engiyikhulumile baningi abantu ababekhuluma bethi sengizwe enye eyiside bengingalazi ke manje ngalento. Uya understand? Okay, angiyiveze ke lena abafethu. Ngake ngayikhuluma lento ukuthi phela uma usakhuluma ungakacacisi ungakaqondani naleyo nto ngqo. Ngoba manje sengifuna manje ukuthi ngiqondane nayo ngqo ukuthi ngibonile ukuthi no ayikwazi sibonile abaphathi bomkhaya kodwa bayiveze no akukho right ukuthi sishile ngale ngoba ababukeli bakhombisile ukuthi sebenokudideka ukuthi kwenzakalani. So mina ngifuna ke kuyiveza ke le bafethu. Ngake ngathi ekuqaleni mina ngaqashwa umuntu wayehuqa umzukwana wenombolo. Ngachaza futhi ngathi kukhona isibomvana kukhona inani ngikhuluma ngama 28. Njoba ngikhuluma ngibala lezi zinto lezi khona isibomvana khona i28 maskap kukhona umzukwana. You understand? So kuya ngokuthi ke kulelo tshele imuphi line ohuqwayo ama 28 wonke but imuphi line ohuqwayo kulabo line engibabalile. Uyabona nje angikwenzela isibonelo. Ewesivile uhuqwa wona uline lo ekuthiwa isibomvana noma sinakho futhi kuba i28 maskap. Uyabo? Ngamanye amazwi uline osubhekwe wondoda. You understand? Ngokwesimo nabo abasibonayo uyabona lonto base beyubheka ulayini nto no azini awume kanje ulayini. Yabo? Uyabona sathi ngathi ngisewesivile mina. Kuke kwafika idraft eyayisuka eSt Albans. eSt Albans ke iseBhayi. eBhayi bahuqa umzukwana wenombolo. Uma befika ngala elento le ewesivile makuthi mahuqa ulayini uthothi nezinto ezifanayo ezinye ayifani ncamncam. Yabo? Bese kuba nalento ke abazobeza ondoda bethi hayi phela isinqamo sifakazele egcwele. Uyezwa lonto? Yabo? Kuthiwa hayi phela niyobafica bephakamisa u8 ningabaphikisi. Uyezwa lonto le? Uyezwa lonto? Kangani phela vele kwasinqamo leso sifakazele egcwele. Kuthiwa phela iwa kanye entshonalanga. Yabo? So manje lezo zinto lonke lezo bekuthiwa iwa kanye kushuthi manje noma ngabe uthiwa uyaqashwa usuqashwe njalo utshelwa lento oyitshelwa utshelwa kube kanye. Ufuna ukubahambe. Uyezwa lona? So ume watshelwa leyo nto wabamba leyo nto. Uyezwa lona? Sekuyothi kufika nabantu abahuqa omunye ulayini noma abashaya abayi20 abama 28 nabo but bahuqa ake ngithi nje bahuqa umzukwana wenombolo. Cabanga mina ngangisewesivile. Uyezwa lona? I28 maskap isibomvana nani lento ngiyawazi lo layini. Ngoba uhuqa wona la wesivile. But umuntu wangikhanda mina. Ngakhanda umuntu mina wangivezela umzukwana wenombolo. Yabo? So ngase ngihuqa wona. Yabo? Kodwa ngina ulayini walolu waze izinto ngoba ngihlale nje lelihuqa lo layini. So manje kukhona umuntu uthi kulelo jele yena kulona huqa lo leno huqwayo. Uma isefika kwelinye usuyangizwa mina. Mhlawumbe nje angilinganisi. Uyabona eGoli labantu ukuzwe ngisho ilanguage yabo. Yabo? E28 ilanguage yakhona kuthiwa isiNdiya. Yabo? Njengoba e26 kuthiwa isiTaliyane nje. Kodwa mekusuka umuntu waseGoli
ohuqe lo line ehuqe uline lo awuhuqile egoli uma isefika ngala ezwa le nto le kube ngazi ukuthi kukhona la zibuye ngathi manje uyabona khona ezwa lo nto even in terms of language nangendlela okwenziwa ngayo khona so angivezeke le ingakho ke uzozwa makuthiwa mina ngikhuluma lento engiyikhuluma uqhamuka umuntu ethi umuntu ayikho leyo nto abanye ke futhi babo uthothi umuntu akaza aboshwe wezwa ukukhuluma umuntu owake waboshwa eveza ukuthi ikanje kanti yena uveza uline wawuhuqwa la ayeboshwe khona bezona mina mase ngiveza lo engangako ngawo uzwe nami bengivumela abawaziyo lo line bethi uline lo ezwa lonto lo umuntu uzothina uzomuzwe ethi yena ayikho yonke leyo nto why online esibahuqa abafana but ishaya inombolo eyodwa so funeka leyo nto leyo we understand ingakho mengithi mina kuthiwa isinqamo sifazele egcwele ukuthi leyo nto azoyikhuluma lo ohuqa lo munye ulayini engiyaziyo mina ngala noma okunye azothi mekukhuluma yena ngingakwazi mina kulo line enguhuqayo uthothi nami kunezinto engiyikhulumile mina azaziyo kulo line wakhe zikhona futhi nangakulo line so babili sisiphethe isinqamo ngamanye amazwi sinayo leyo information isinqamo sento yena yazi so leso sinqamo ke leso kushuthi leyo information incane suka na nami enginayo ngala but uline bese bahuqa abafana bese thithi ingakho kunento esho njalo entshonalanga kuthiwa isinqamo sifakazele egcwele uyayibona lonto so bazo understand abantu abawaziyo uline noma kuthiwa uhuqa muphi uline kodwa isho njalo ithi isinqamo sifakazele egcwele yabo so angifuni ke babukeli bomkhaya kude bese nithi noma ngenzela njengoba ngikhuluma kanje ngenzela ukuthi kuzokwenzeka manje iqhamuka komunye umuntu la kumkhanya kude njengoba umkhanya kude nazi ukuthi uletha abantu abahlukahlukene kukhamba umuntu la bese nithi kodwa kwafika ubani wemkhumbulo ubani khona wafikayo waveza ukuthi yabo ayi lo useveza ukuthi kusho ukuthi ayikho lento ekhulunywa lo noma lo ayikho lento ekhulunywa noma hayi lento ekhulunywa ngishoti ayikho akambi kanjalo ulayini ohlukile but isinqamo esiwesinaso ngapha nangapha siwe sifakazele njani egcwele ingenxa yokuthi lo wayeboshwe kwelinye ijele uhuqa omunye ulayini nami ngangikwelinye ijele uhuqa omunye ulayini uyabo uzozwa mina ngifakazelwa abantu abanawo ulayini walo layini engihuqayo nalo uzomezwa bemfakazela futhi abanye yabona ngizama ukuvezana futhi khona lento ngeke ngezwe futhi ama viewers la ethi omunye hayi ukhona nje ekhuluma ngepodcast ethile wathi khona nje kwi-podcast ethile ubani wayekhuluma wase washo nje laphana eveza na kuma podcast lawa amanye adumile uthi ubani wakwaveza laphana ubani ukuthi vele nje yabo le nto leyo entshonalanga uline usebenza kanje yabo bese bethi nami hayi wena ngisho ngakhuluma kanjalo walalwa vele wena mangithi mina ngikaze ngilala athi umuntu hayibo ayikho lonto wakuveza nje ubani uthi akekho umuntu ongaza lalo entshonalanga yabo akekho umuntu ongakaza lalo entshonalanga ngokukalayini walowo muntu kulelo jela ayiboshwe kulona yini but ngokomzukwane mina engihuqayo ayikho into kanjalo wezwa leyo nto ngoba ngangisho noseqaleni ngathi unongoloza wayiveza yacaca ngokomzukwane kalayini ukuthi akaqasha abafazi niqashe insizwa lo line lo sukukhulunywa lapho nawo kuba nendlela yabo abawuveza ngayo so manje mawuzothi wena wonke umuntu wakwaboshwa amajele lawo wabona engaka le South Africa wafana ahuqa futhi ulayini ngendlela efanayo yabo leyo nto le ingenxa ukuthi ingenzela ukuthi ungabi nalento ethi uthi asazi ke esikolweni understand lento yokuthi
njoba ngisho ukuthi khona isibomvana khona i28 Mass Cup khona lonto le khona umzukwane uexpected bethu yonke lento ifane nse hayi khona kufana khona kungafani khona. So ilento ebengizama ukuthi ngiclearishe bafethu nibe nayo information yayo kwenzela ukuthi ningaze nididike ngcine senithi sidlala lezi iboshwa wara ikhuluma izinto ezihlukile lo usho lokhu ilo usho umuntu usuke ekhuluma ngohambo lakhe yena nenombolo according to ijele afika aboshwa kulo wanikezwa lo line awunikwa kulelo jele injalo nje bazomtshela futhi nabanye abaziyo injalo nje. Khanya Kude TV subscribe bafethu ni like ni comment.